Ngiyabingelela ngiyaphinde futhi ngiyanemukela la kuNqambothi Media TV 18. Wey'ngane zakwethu ngicela uma ukuthi uyafilela ikhasi ngicela wenze kufanele ucofa u-subscribe ulike bese uphinde udlule sukuphawula laphana ku-comment section. Ey'ndabeni engenayo kuseyizwe iy'ndaba ey'thinta uKhuzani indlamlenze impungosi kanye nokukhala kwakhe laphana ngendaba ethinta uKhozi FM uma kuziwa ey'ngomeni ey'hlukanisa unyaka okanye uma kuziwa ey'ngomeni elapha kwi-top 10 yoKhozi FM. Kanti-ke la ngikuphathele isikhulumi esiphawula ngalolu daba oluthinta umsakazo uKhozi FM kanye noKhuzani, njengoba sekuvele iy'ndaba zokuthi kahle kahle uKhuzani unengcindezi lapha emsakazweni uKhozi FM okanye ngey'ngoma ey'thinta ukuhlukanisa unyaka. Ngale ukhuluma kakhulu-ke nansi inkulumo iyalandela qi. Lokho kwenzakalayo mina kungithusi asikho isimanga. Instead ngibona lo munye umfaka computer naye enoNkulunkulu ophilayo. I've said it last year ngoDecember ukuthi uKhuzani noma engayiwini indaba yeSong of the Year eKhozini, he will never enjoy such victory empilweni yakhe. Angeke. Every time iParis mangabe achiever ama-award recognizedwa ey'ndaweni ey'thile iqoka inominatewa nakuphi nakuphi njalo kureflecta back endabeni ye-Song of the Year. And u-SABC faced a bad reputation ngendaba ye-Song of the Year lapha oKhozini. Ama-comment ebehlezi mabethi bathinta nje into enokuvota phakathi, abantu bakhomplayina ngendaba ye-Song of the Year. Lokho akusho-ke mina ukuthi ingoma deserved ukuthi ihlukanise unyaka noma kube yiyona abantu abajabula ngayo uma bengena onyakeni omusha. Kusho ama-numbers ako-YouTube, ako-Spotify, kuphi nama-award nokunominatewa kwawo. And kufanele into ingahlukumezi uKhuzani kuphela, ingamniki i-pressure kuphela. Even nabo-Big Zulu, they were there. Bade benombayimbayi benani yonke lento. Bekuney'ngoma even zakwaKwaito like Oplan nezinye ngazithiwa bani kwakhona oTyler nabona bonke abantu akade bekhona. And right now umthandeni usa-achieve ngale ngoma yangonyaka lo ofile. uKhozi uma ngabe lithi this year sivotela ingoma ekade sijabulisa unyaka wonke, ingoma ethandwa umphakathi, hayi ukuthi kuvotelwe umuntu abantu abamthandayo. Yini bazama ukuyihlanga lonto ngoba bayitholile ipressure, khona into eyenzakalile ngakubona, babona ukuthi umphakathi like uKhozi is losing credit emphakathini, ukwethembeka ngesimo sokuthi kuya ngokuthi ubani onamandla amaningi ukwazi ukuthi avotele lento, ngoba kwanawe ungathatha 100,000 rand namhlanje ukwazi ukuthi uvote uKhozini. Angisho ukuthi ne-artist elayivotela, no. Noma ungaba nabantu abathile kuyiseccle yakhe abakusupportayo bakwazi ukwenza lento lokula. Into eyinkinga lento idlalwa emphakathini abantu abasuke bengayithandi. And I remember ngikubona ku television ukuhlukaniswa unyaka. Akubanga mnandi. uTshatha wayebhizi ekhuza laphana ekhuza amakani yonke lento leyo. People were disappointed. Abazange bakulindele. Namhlanje Paris lokhu isa-achiever and ingoma eyayicomparishwa nayo right now ibheke 30 million. Lena I doubt ukuthi ifikile even ku 6 or 7 million le okuthiwa iyalida. And Paris has been achieving ama-award like ngokomculo nje kamthandeni kade lokhu achiever ngeParis Risa multi platinum what. Right now nakho kade nominatiwe kumasama. And why wina futhi record of the year lapho umaskandi ongazi ungene khona. So into enginotisayo uKhuzani is under pressure, and right now ayikho ingoma esingathi computer nale ngoma lokuthiwa iGucci currently ayikho ingoma kanjalo. So kune artist elodwa lokhu linqanqaza. And one thing umthandeni okumele angamele ukuthi ayikhohle ulapha kakhona ingesimo seyinqumo zoKhozi. Yabona ye-Song of the Year abantu yabagcwalisela kakhulu, bagcwaneka. Ingakho namhlanje kukanje experience lento leyo ukuthi akwazi ukuwina ngoba abantu bayamsupport, and he gained so much of ama supporters ngendaba ukuthi angakwazi ukuhlukanisa lento zana unyaka noma kube ngathi khona ukwenzelela lapho kungekho abantu abanamandla nje noma abantu abathize abangabalandeli abakwazi ukuvota bathatha ingoma kaKhuzani bayibeka somewhere ukuthi hey deserve or not babe support umuntu abanayo. So I think right now i-artist experience i-pressure ngenxa futhi lingelilodwa no Big Zulu bonke kunzima kulukhuni kuyasinda, but ke into evelindelekile le I've said it ukuthi angeke lento azayi phela khona ukuthi ubone ukuthi ya amandla nawo okwenza yonke lento le. Into eyinkinga umphakathi won't be happy ngoba iParis ayilalelwa kwaZulu Natal kuphela, ayilalelwa abalandeli bakaMthandeni, ayisupportwanga abalandeli bakaMthandeni noma mhlawumbe abalandeli bakaMaskandi. But it was nationwide. South Africa yonke uyidlalwa kuyona yonke indawo, abantu ba celebrate ngayo yona yonke indawo.
fana nale ngoma le khona yini ilentozana igushi yakhona le akasanda wekhipha nayo idlalwa kuyona yonke indawo for the first time kodwa ukuthi iartist iminyaka ilandelana lokhu likhompyutha lodwa ngengoma zalo kumataniswa compare iParis compare iGucci ngapha iqiniso kumele sihlale nje kulona likhulunywe ukuthi inhliziyo ithini ibakuza kanjani bese kuba nale uKhuzani akasiyena umuntu okumtshela indaba zakho noma makuthiwa kunento ecasulile noma ngathi udla obunjani udaka obunjani ngeke right now kuzoba nenkinga njengamanje ibhifanyana ezoba khona phakathi komphathi woKhozi nolontozana noTshatha ngoba shuthi zonke indaba noma khona into yaphutsha uTshatha wathi nawe uyayibhodlela wabhodla ngapha right now ke ulimele phela manje kwenzakala lento eyenzakalayo into ethiwani ke yonke lento la ayi kulukhulu emadoda